Bamba lo muntu Mr Jones, bamba labantu. Bamba lo muntu. Bamba Mr Jones. Mr Jones and Mr J. Mr Jones, put him down, yeah. Sit down, put him, yeah. Ngitshwarele. Yeah, ngitshwarele. Nginombuza ngithi. Yeah. Uyabazi labantu orabazi? Ah, no ngiyabazi. Uyabazi? Yeah, ngiyabazi. Uyabazi manje. Ngiyabazi. Ulatsala di flop yabo. And then thola Spani safela yabo. Then asefela and then kavaya. Obaqotha. Yeah, kavaya. Yeah. Leyo nto leyo baqotha before bezozisa imali zabo ama 10,000 or after sebewazisa. No, ngidlile bafuthi ngidlile. Oh, idlile. Manje wena futhi waye ungabaxelela ingane zabanye abantwana ukuthi ngiyatolisa bafuthi. So ithini into uyimise ngizobanikeza. bhatala ongakuthumelela. Ungalinga umuntu omdala. Imali yakho. Mina ngikhipha imali Mr G. Usuyikhupha kanjani le 10,000 wena uhlangane kanjani nayo my brother? Oh my brother umuntu engihlala naye sihlala eKaseli 1. So ngiplagwe uye ukuthi nayi man kune job opportunity so uzokhona ungena fast mara kuyomela ukuthi ukhiphe umhayizo imali imali 10,000. So aba like hayi i-salary yakho isharp nani i-manager yakho izosifaka after 1 month ngathi hayi izinto ngaboleka imali kwa-aunt wami so kuyilento and I'm sure bayanazi ukuthi niyazana vele so mhlambe bacabanga efamilini ukuthi nidle nobabili le mali ngoba manje akusazwana kahle endlini shem ngoba sengathi yonke lento amanga yabona ngoba ezinye ukuthi ihlangane naleyo 10,000 ihlanganiswe lapha nalapha yasa insokolo nje ukuyalena le no iyanginyanyisa wena lapho wami nosisi wami because lezi zinto ziyenzeka kubabukela abaningi la emakhaya ukuthi bayithola abantu sebedayisela imisebenzi ngiyibuza ukuthi kanjani ngoba mina from my own experience wena bhuti wami from what I know njengomuntu understand umthetho I believe ukuthi awukho umsebenzi odayiswayo wabona nje umuntu ethi ukudayisela umsebenzi just know ukuthi lo muntu lo ngumuntu nje wrong okhona umshikashiko owenzakalayo wena bhuti wami uyangithola so nike nazama ke wena bhuti wami ukuthi mhlambe nizama ukumreporta lo muntu okay bese ngakazama ukumreporta ngoba uyabona lento lo ukuthi singane imali singayifake eaccountini silethe sinikeze yena ucash so ngeke into ekanje uhamba lokho uyabo so silimale kanjalo ke futhi lapho yabo ukuthi nisho ukuthi nani ngama-crook yabo and bese desperate sifuna umsebenzi ingane izikole ama-crutch yonke ilento abazali abasekho endlini uyangithola kumele sime ngeenyawo senze yonke into into engivisa ubhlungu yilena wena bhuti wami ukuthi nina nobabini le mali nikhuphanga ngoba ninemali eninzi nithi ngcono niyodonate ngayo nikhuphe ngoba ninezidingo eninazo kunezidingo onazo wena efamilini yakho nayo sisi unezidingo onazo empilweni yakhe and leyo mali niyikhupha ngoba niyixelela ukuthi mhlawumbe izotshintsha impilo yenu umuntu uzofumana umsebenzi ekwazi ukuthi impilo yakhe seyingcono yebo injalo no ingivisa ubhlungu nina ingane zakethi lento enishoyo kumina kodwa ngiyathemba ukuthi siJozi Bioscope usokwenza konke okusemandleni ngoba benishilo ukuthi ubhuti wanyamalala one blocker yonke indawo kodwa nasithumelela isithombe sakhe so siye safunisa ke nina abantu abadala sacela uMr Jones ukuthi begcwala inkalo becheck lapho nalapho bebona ukuthi mhlambe bengafumana umkhondo wakhe my brother sawufumana ke wena bhuti sifumene wona umkhondo la ungakhona so amakahlali lana la besele ukuthi ngoba ngiven complainer ukuthi imali ye transport ukuze nifike ngala singakhona angeke nibe nayo so sathi ke thina sizosifika la eKasileni ngoba sesilana njengamanje so into esoyenza nina team yami ukuthi singene emotweni si drive nisiye khona lapho kuye ubhuti yabo ngoba igama lakhe because just eva lapha bambiza ngamagama ahlukene ngoba masifika izolo Mr Jones uthi bafike bamtshela igama bamtshela ngabo James bathi abamazi uMike so uyayenza leyo nto ukuthi ehambe ezibiza ngamagama ngoba mhlambe uyiqola lamampela moslo muntu uyayibona into i-suspicion yami la ngenze ngasuspect okuningi wena bhuti wami yiloko kwaqala ukuthi I'm sure ukuthi you guys akusini nodwa any experience elento yabo eyona nto engishayayo ukuthi bangapha abantu osethatha ama 10,000 wabo le mali lena yoyiningi imagine ukuthi ngabe yenzeni lokuthi mhlambe usebenze farm beningekho show ngako lokho ne
Besingekho sho ngoba umuntu obukekayo ohlokoniphekile uyabona makazoza akutshela indaba ethize uzoyikhona. Believe nawe uzombelieve. Phela ma desperate sometimes unokwenza ezinye izinto nokuvumela ezinye izinto ubone ukuthi So ungacabanganga ngoba manje usebenziswa yibu desperate. Yebo. Ngoba manje sihamba ngemoto encinci ne sizozama ukuthi squeezane lapho kuleyo moto yabo and then maybe ama camera guys azo travela nomunye umuntu. Mr. Jones, you gonna drive with me ne? Mr. Chi, can you please take our guest ne? You're gonna follow us behind. Yeah, I'll find you by the car. Okay. So okay guys, so into soyenza njengamanje sizosuka nayo my brother nobhuti sihambe siyo approacha umtshito. Mr. Jones uzofika sibonise phambili la esifika khona ukuthi mhlambe mase sifikile la esiya khona emzini lo esize kuwo la bathi uMike uhlala ngakhona. Siyova kabanzi ukuthi ubhuti wayeyenza lento yenzayo and mayingabe nawe wena mbukeli uyambona uMike njengamanje uyambukela and nawe uke wakuthathela i10,000 yakho o mhlambe uke wakuthembisa ijob opportunity kodwa azange wasabuyela kuwena ungalibali ukuthi usibhalele joseph.co.za okwamanje ngicela wena mbukela uhlale lapho hlele ngakhona ungayindawo ngoba njengamanje silubhekise kuye ubhuti Mike siyova kabanzi ukuthi ubhuti wayeyenza into ezikanje ebona ukuthi ama opportunity omsebenzi avele enqabile emsebenzini ubuye uzoxola abantu bevele bengenazo izimali okuninzi sokuva kwelacala ungayindawo wena mbukela thohlo. Okay, siphumeni. Ngiyathemba ngazi ukamera ungivile ukamera ka. Ngikuvulele mama. Mr. Chief. Sorry. Okay guys, well ngoba bengishilo ukuthi sizofika lana akukhona ngakhona ubhuti. I-team yami ithe Mr. Jones naye sekafikile lana ngazi ukuthi usimele ngakuphi. So into esoyenza njengamanje bafethu ukuthi songena la ngaphakathi ngoba bathi khona la eduze Mr. Jones esibonisa ukuthi singena ngakuphi singene sifind out kabanzi kuyena ubrother Mike ukuthi wayezoyenza into efana nalena ezoqola abantu imali sogqibe baleke kwasendaweni ehambe yoyifihla la oyifihla khona sogqibe engasawabambi nama calls wabo because ikhohlakala lokho kwenzile. Mr. G, where is Mr. Jones? Angazi from here which side we supposed to go. Angazi did you lock the car? Oh, you locked. Okay. Guys, bengisacela sambe. Oh, nangu Mr. Jones. Oh, Mr. Jones. Where are we going, Makose? Oh, right here. No, thank you so much, Makose. Oh, Mr. Chi, you locked, you know? Yeah, as long as you locked. Guys, no, you can come in. Yo, I wonder, Mr. Jones, this big... Oh, inside that... Hey, I wonder how you found this place, Mr. Jones. Hey, cause... Uzivalela namabonda mangaka. Yes. Koko, nithe ngubrother, ngubani? Mike. Koko. Yeah, sorry. Yeah, uye lo. Oh, Uye. Mr. Mike. Uye. Phuma. Wenzala. Man, lebo man lo nantle. Lebo man. Kya mang mo? Wenzala uthi ningobani awubazi labantu. No. Hey. Ngithi awubazi. Mr. Jones, bring this guy. Mr. Chief, bring him outside a bit. Wena yini wangathuthuki ngithi wena wangathuthuki awumtsibi awumtsibi lo awubatsibi wena labantu akuphi ama 10,000 wethu ehlisa umoya ikuphi umuntu omdala brother Mike. Okay. Mara bafethu no mara why king ithi ngiqale ngixolisa ithi siqolise qala webhuti siyaxolisa ukuthi sikuzele ngamakhamera kanje singabantu beJozi Bioscope thina umuntu omdala ngulavasi sihamba necrew la shabe kina le mutsi bafethu unale muthi unale bana kamo kina le mutsi jalo mutswaka lokubaleka leminye imizo ibalekile umuntu omdala ngobonisa wona sibo ngihamba ngubheka abathabo sathola kade umuntu omdala awubazi labantu laba ngenkolo inhlonipho angazi laba I don't know them akwathi what umuntu omdala awubhekisise kakuhle uma wena
nakutsibi Usho awuntsibi uthatha imali yamaqedo chawo akutsibi man uthatha imali yamenyingi umuntu omdala in the first place ungamdali engiyabona ubaba uyakwata manje uyinkakani utsibile jwang ngidlula mona angisisilandela basincede uthi sikhona ukuthola wena it's been 2 years wena it's been 2 years usebenza wena usebenza man no mapelo ngimile ayabo sikhuluma simile sonke la ke kohleli phansi mawuthi imapila ngiunderstand okay usebenza wena mfethu ngakispan wetsanga uqola bathu uqola bathu kuqole ba uropa bathu no ke ropi batho wetsanga una le difference ke di etsang site nna ritshwana le wena there are so many things ke di etsang so many things yeah there are so many and things all those things that you are doing that are so many illegal or the illegal no wena o nka ka right o tlompotsa ntho tseo ke na le right na ya uputsisa mfethu emapele una ntho ngimila ngazi ufuna ngime phezukwenhlo kanye ndimephi ngoba uthi imapele ndinime kakuhle una ntho ke di etsang tsaka tse right it's right wabo kyaphaisa wabo wapayisa and unako nokuqola abantu yende ntate yazime bheka ke la bamba lo muntu Mr. Jones bamba la bantu yes bamba no Mr. Jones bamba lo muntu bamba Mr. Jones and Mr. T jika ngale jika ngapha jika on the other side woza nabo woza ke uyaphi okay bamba no oh my brother ngiyakunderstand but ngiyacela khulumani izwan bafethu khulumani ngiyakubuza uyabazi labantu Mr. Jones, can I give you a few minutes, my cousin? You're gonna please talk to him. Because no, leave this guy alone. Mr. Jones, please. No, me again. Mr. Jones, angiqoqe na isilungu lapho. Angenikhulume na isilungu. Angenikhulume na isilungu. No, amiyeke no Mr. Sambanayo. Uzosixelela lento esifuna ukuyazi, uyaxoka. Uyaxoka. No, uyaxoka. Uthe kunabantu la. Kunomuntu la. Akunomuntu musla. Isigebengu lo muntu. Uthe kunabantwana baba abantwana la. Guys, come on now. There's no one here. Akunamuntu la endlini. Uthe kunabantwana baba abantwana because there's nobody here. Unyamalele 2 years. 2 years. Awunamuntu la. Thatha lezi zinto lezi. No, miyeke hayi uzoza umuntu omdala. Uzoza weputhi. Guys, yabona into eyenzakala njengamanje. Ngizolinda nje uMr Jones noMr G bethu ukuxoxisana naye umfethu man to man. Uyakubona? Hayi ukuthi kunento etheni just ukuthi bexoxisane naye. Yazi indoda mhlambi understand ngcono sometimes mayixoxa namanye amadoda. So ngiyacabanga ukuthi bazokucelela uMr Jones noMr G lento esifuna ukuyiva ngoba kwamanje usenza izidenge. Siyafika okokuqala uthi my brother kamazi, uthi usisa kamazi, akabazi ngeliphi ngoba bona bayamazi, akabazi namhlanje ngoba bazanga ne10,000. But wami ngiyacela ngiunderstand wena bhuti umoya uphezulu nami if it was me bengizokwata bale lami ngelendlela angikusoli bengicela nje ukuthi ngiyaxolisa ibhlungu lento wena bhuti wami i10,000 is not iningi sele nenkinga manje wena awusebenzi uyayibona inkinga ayikho into right 2 years umuntu oloku avoid ama calls wethu wagcina sekasiblocker uyangibaleka ngapha kubhlungu ukuhanta umuntu for 2 years ungamtholi uqamba amanga mawufika lapha yabamazi umuntu uyabaleka namagama uthi unomba laba manze nguJames mamakhe leka Mike ngiva ngengani ithi uMr Jones uthe efika la izolo bathi thina simazi ngoMichael bathe uJames uhlala lana vele nje ngomuntu ongathi umsebenzi wabo uyabheda no hayi guys ngisalindile nje silinde uMr Jones if ever ufuna nje more any sikhathi ngoba mina ngithanda ukuthi nibangxamisa uMr Jones mayingabe babhizi nomuntu because if ngabe uyathetha lento esiyifunayo kube ngabe bazile manje ngicela nje sibanikeze ixesha labo wena bhuti wami yeah besebenze ngendlela ezi-right angithi thina sifuna nje imali yethu and phela u20,000 lo esikhuluma yabona nangoke umbeke Mr Jones put him down yeah sit down put him yeah
Sikutwarele. Yeah, ngitshwarele. Sikutwarele for ini? For ini? No. Okay bhuti wami mamela la. okay. Okay uhlake ring. Alright. Uhlake ring. No ungamfuqi. Uhlake ring. Okay ozwa ngithini wena Grootman? Bakwethe ungakhuluma into esingafuni ukuziva. Sitshele lokho esifuna ukukuva ungasitsheli lokho. Mamela ngicela Okay ngicela ungiphendule la kuqala. Uyabazi labantu? Yes or no? Uhlake ring. Sorry. Mamela sisumoya balela. Grootman yizwa la. Nginombuzo ngithi. Uyabazi labantu orabazi? No ngiyabazi. Uyabazi? Ngiyabazi. Uyabazi manje. Ngiyabazi. Ubazi ngayiphi indlela yona Grootman lamela ibhiki? Ubazi ngayiphi Yeah, indlela? rako spanning ulatsala di flop. Oh, okay, sister. So. Ulatsala di flop yabo. And then thola spanning safela yabo. Then asefela Go farming. Yeah, go the farmer or whatever la no, and then kavaya. Obaqotha. Yeah, kavaya. Leyo nto leyo baqotha before bezozisa imali zabo ama 10,000 or after sebewazisa. No, ngidlile bafuthu ngidlile. Oh idlile. Manje wena bhuti waye ungabaxelela ingane zabanye abantwana ukuthi ngiyatolisa bafuthu. so ithini into uyimise ngizobanikeza. Ngizobona ukuthi ngenza njani. la uyaqasha No, anginabo bhuti. Oh. Onabo bhuti? Yeah, nginabo bhuti. Ukhona ubhuti mhlawumbe ukuthi manje uzokukhuphela le mali. Yeah, nginobhuti wami ngizokhuluma naye. Lo bhuti ungakwazi musu ukuthi masifike police station. Kodwa ukude. Ungakwari. Angithi lo bhuti wakho Ungakuma la Bhuti wami no esusele umuntu. Wena uyakwazi wena awuthanda ukuhlukumezwa kodwa uyathanda ukuhlukumeza. Angithi ngikolisile. And ucabanga ukuthi usorry uzobhatala ungabale uyabo bazodila na ungabaleki bazothi uMr Jones uzodila na ehlisa umoya mamela la dame ngicela ukubuza uthe kunengane la akunamuntu la ngaphakathi ngiyaxolisa awutshele mina ngiyaxolisa asizwani khona manje bhuti no awuzoyikhupha ungabaleki uyaxolisa no sihamba naye ehlisa umoya umuntu omdala okay mamela okay mamela ngithi ukhuluma nami ngithi mina uhlala nobani la uhlala nobani la umuntu omdala yabona kwamanje ne umntanami uyafunda la endlini ene manje nizala akunamuntu la sesibuya hayi amkhulu kanti wena ungathi unobuqoko uqamba manga uyaganga nomuntu uqhubeka uqamba manga suka ngaphakathi no ngeke simshaye asimshaye no asikushaye thina simshaye umuntu thina ukushaya into esingayenzi wena bhuti omdala umuntu asimshayi thina umuntu isikhulumisane naye kuva no okay malume ngibona ama room okay yizwa la ngibona ama room lapha emuva kunomuntu lapha ama roomini akunabantu okay wena mkhulu so uthi le mali lena khona umfowenu ongakubhatala ongakuthumelela umuntu omdala Mr. G, please. Mr. Jones, ngicela uthathe le time ulifake emotweni. Please put him inside the truck. Put him inside the car. Uzobhatala le mali yonke. Mr. G, ngicela ningasamlwisi bafethu ngiyacela. Mr. G, please close here ne Mr. G. Please close. Ngicela ungivalele lapha before uhambe ne. Cause akunamuntu lapha endlini. Asifuni ukushiya ku kanje sivula umnyango. Mina khipha imali yokuthi ngifuna esandleni imali yami. Bafethu ngicela senzeni kanje. Angithi manje sifuna ubulungiswa. Ngicela sambe naleli time. Siye nale police station. Ngiyajabula kakhulu, siyoba ne-agreement yokuthi le mali uzoyipa. Angithi uthi kunomfowabo. Mangabe umfowabo uzomthumelela imali, uzoyithumela le mali. Uzoyithumela sile e-police station. And nakhona ngenzela ukuthi amapolisa cause you guys are not the only one. Mhlambo ke wabaqola imali. Kushuthi baningi abantu mazinyo athatha imali zabo. So ngifuna ukuthi at least mangabe kukhona nomuntu obukele njengamanje ethi makasibhalele ukuthi nami kuyowangiqola lo muntu 10,000 engithembisa umsebenzi. Sazi ukuthi ngaleso sikhathi simthola la esimthola khona simthola injalo babhala babuye babona isigibeni ngalo Mr. G please let's travel with these ones Mr. Jones uzohamba nalo wababa because bazolwa labantu endleleni please guys ngicela ningilinde lapha emotweni nje ngiyaza njengamanje okay guys into esoyenza njengamanje because angifuni ukuthi sisale la emzini wabantu no camera guys nabo kampo into esoyenza njengamanje guys sizohamba nayo lo
liqoli labantu leli lobhizi eqola abantu so hamba naye njengamanje guys sulibhekise le epolice station okuningi uzofika ekuchaze le emapoliseni ukuthi bangapha abantu soke wabarobha imali njengabo labo bhuti because masifika la kokuqala uthi akabazi labantu of which the reason why we go around sine camera kanje is for ukuthi umuntu mase sifike ecourt siyazi ukuthi we have all the evidence esifunayo because sithe sifika lana uthi akabazi labantu jiki sekayabazi and ukuthi uzobabhatala kanjani I'm sure ukhona omunye umuntu futhi odlale ngaye njengabo labantu bobabili and sifuna ukuthi leyo nto iphele and he's not the only guy oroba abantu all across the country ngoba kunabantu abafana naye abayenza izinto ezifana nalezo ezibhedayo bethatha imali zabantu ezokugcina ngoba ubhuti uyasho ukuthi imali yami yokugcina nosisi uyasho ukuthi imali yami yokugcina okwamanje ifamily yami ayisanithethisi uyabona manje due to ukuthi bekathi bazizamela impilo bathi bazofumana impilo engcono kanti bazoqolwa ngulomuntu omdala ongenamahloni ude ufake nezinto zobungoma akanamahloni mangabe unenkinga wena nawe mbukeli lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on jozipaiscope.co.za ungalibali nokuthi usifollow share inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok sikhona ku Facebook we are jozipaiscope everywhere ungalibali wena mbukeli ke ukuthi wenza into right usubscribe ube uya comment usixelele ukuthi ufila kanjani wena ngale episode yanamhlanje I love you guys and I'll see you on the next episode sahamba nalo isigulukuthi lo siya naye le police station ukuvalile la Mr G